Phinde ngibingelele nje futhi namhlanje akulethuba lomzuzu lehora. Sibonge uthandekayo obabazekayo engcwelisi Nkosi yethu Jesu ngako konke asenzele kona ngaso sonke isikhathi. Ufanelekile ukubonga nokubataza nodumo nenkazimulo. Yazi uNkulunkulu indlela asithanda ngayo abantu baNkulunkulu ayichazeki. uNkulunkulu akaxhumane nathi ngezambulo, ngezibonakaliso, ngezwi lakhe. Ekhuluma nathi sihamba, siphuma, singena, senzela konke, sisiza ngey'ngelosi zethu njalo. Kuyikona ukuthi nje bantu baNkulunkulu abantu abaningi abaqondi ukuthi banezingelosi. And abaningi bazithwalisa kanzima izingelosi ngoba lapha emhlabeni ama-kingdoms mabili. It's either uthwalisa kanzima ekaNkulunkulu ulalele ubumnyama ngokwenza isinoma kanjani, noma uthwalisa kanzima eyobumnyama ulalele kaNkulunkulu ngokwenza intando kaNkulunkulu. Ngiyaphinda, it's either uthwalisa kanzima ekaNkulunkulu i-kingdom ngokulalela ubumnyama ngokwenza isinoma kanjani, wenze nanoma yini, uyigqoke ibhulumu uthanda, uyifebele, uyibhemele, uyimakeup, wenze yonke into, ufake amacici ngendlela othanda ngayo, uthwalise kaNkulunkulu i-kingdom. Why? Ngenxa yokuthi ingelosi yakho le ethunyelwe ukuthi izokusiza, izokukhalima, izokusibela, izokuprepare, ikuprepare umbuso wezulu. Ithi sabathe ikhuluma nawe yobumnyama ilibele lithi hayi bo ugqoka amacici phela lo. Ithi sabathe yakusiza cause amacici azoyivala indlebe ngci, awuzwa lutho enkonzweni ngisho ungaya u-attende for many years, but la macici ungena uwagqokile azokwenza ukuthi ungezwa lutho. Lezo zinwele ozongena uzilukile zizokwenza ukuthi ungezwa lutho because izinyoka lezi ezivala ngci konke okukhanya zilalele kobumnyama kuphela. Zi-distract ngayo yonke indlela ezingaku-distract ngayo. Leyo makeup, lelo daka, whatever lezoyifaka uzolibele lento iphakama, ihlezi iphakama njalo mase kusondela kwaNkulunkulu okukhanya, uzohlezi njalo wena uthikamezisa ukuthi ungakwazi ukuthi ukuze nokuthola nokuthi ufinyelele kwi-message yakho sokuthi ufinyelele ngaleso sikhathi. So ngokulalela kwakho obumnyama uthwalisa kanzima i-kingdom kaNkulunkulu yokukhanya, ngenxa yokuthi lobu bumnyama lobu libe lebulwa ngezinto ozithandayo nozilandayo nozigodlayo uzivalele kodwa ubungazidingi. Kodwa uthwalisa kanzima ubumnyama if ulalela uNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu, ulalela uNkulunkulu ugcina imiyalelo eyishumi, ulalela uNkulunkulu uthi mawuqamba amanga likutshele ngelesa kuthi hayi uqamba amanga, hamba umtshele iqiniso bese yashona khona uthi hayi ngiyaxolisa, yazi ngiqamba amanga le ndlela. Uthwalisa kanzima ubumnyama ngoba bayabona ukuthi sabathe buyakungcolisa, awungcoliseki wena, sabathe buyangcolisa uyayiklina wena, sabathe buyangcolisa uyayiwasha wena, sabathe buyangcolisa uyayigeza wena, awuvune sidina njalo. And amadimoni akafika sasho lethe unesidina yazi. Kukona konke abantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Kubalulekile kusemqoka ukuthi sazi ukuthi ama-kingdom njengoba emabili, yiphi oyithwalisa kanzima, yiphi oyithwalisa kalula, ngoba kuyaliwa lana. Ungabi omunye cause isiprofethi siyohlezi sifezeka abantu baNkulunkulu whether ngokuhle noma ngokubi. Ungabi ngomunye ozothi okuyothiwa kuye wena ungowayihle wena usathane, uwumqambi manga, uyise wonke amanga. Azathi uNkulunkulu athi uKristu mebuye, hayibo suka kimi manje okuba angikaze ubani wena ngampela. Uthi hayibo kade ngikhonza ngiyenkonzweni ngikhiphe imali ngenze zonke izinto. Uthi angikwazi because into ebalulekile abantu baNkulunkulu i-relationship, ubudlelwane noNkulunkulu. Akubalulekile ukuya enkonzweni, akubalulekile ngisho ukufunda izwi ungeke uze ulenze, akubalulekile ukuhlabelela udumise, yebo unephimbo elihle nosathane unephimbo elihle, akubalulekile ukugqoka kahle usu-ayinile usudayishile wenze zonke lezi zinto, uhlala enkonzweni ubusuku bonke. Akubalulekile konke lokho if ungazani noKristu, ngoba uKristu into ebalulekile kuye ubudlelwane. Njengoba unobudlelwane nomzali wakho, unobudlelwane nabo bonke abantu owazana nabo, into ebalulekile ubudlelwane noNkulunkulu futhi kanjalo. Into ebalulekile ubudlelwane nokukhanya kwaphakade futhi kanjalo. Athi uNkulunkulu methi left ungasho ukuthi ngicabanga u-right mina. uNkulunkulu methi jump ungasho ukuthi ngicabanga ukuwalka mina. But kukona konke ngaso sonke isikhathi kumele ukuthi uhambe ngeziyalezo kaNkulunkulu, ngoba ushilo encwadini kaDuteronomy 10:12 ukuthi bantu bami, mina ngifuna ukuthi ningesabe bantwana bami, ngifuna ukuthi ningikhothamele, ngifuna ukuthi nihambe ngendlela zami zonke, ngifuna ukuthi ungithande ingqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke, ngamandla akho, ngomphefumulo wakho wonke. Mina ngize ngithi nangesikhathi sakho sonke, ngoba lesikhathi esibusise ngaso siyophucwa ngaso. Kahle kahle uNkulunkulu yazi ucela okuncane ukuthi simthande ngakho, ngoba yonke into esinayo sibusiswe nguye. Amakhaya esinawo sobusiswe nguye, abantwana esinabo sobusiswe nguye, abayeni esinabo sobusiswe nguye, imindeni yethu onkosikazi nabo bonke sinako sibusiswe nguye. So kumele simthande ngakho konke kahle kahle. That is why umzali akumele ukuthi ube senkonzweni wena ingane yakhe kwenye indawo, cha akulengi ngedwa izodwa senkonzweni. Ngemali yakho wena nawe usenkonzweni yonikela lapho, ungathi awusenkonzweni unemali enkulu engaka, imali yakho isele lapha wenza ilutho abazalwane bebelambile lapha, ngoba abantu baNkulunkulu asiletheni
imali, silethe 10 khona kuzobe ingcebo endlini yaNkulunkulu, ngoba kumele kube njalo. Lalela, lowo msebenzi ubusiswe uNkulunkulu ngawubungeke uwuthole. Unless-ke bantu baNkulunkulu, futhi ngase likhulumeni iqiniso licace, ngoba kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi lowo msebenzi awuphiwa nguNkulunkulu. Yabo uma uphiwe lelo dlozi lakho lelo, ngeke uze uyikhiphe vele 10, ngoba vele imali yalelo dlozi ndini. Uma uphiwe abantu bakini abadala, ngeke uze uyikhiphe vele 10, ngoba ayibhilongi vele kuNkulunkulu leyo mali, ibhilonga kulabo bantu bakini abadala abazokukhomanda futhi ukuthi leyo mali enzani ngayo. Ngiyakutshela ngeke uze uyi-enjoy ngisho nakanci. But if lowo msebenzi ubusiswe uNkulunkulu, yonke leyo nto inikezwe uNkulunkulu, ngiyakutshela ngeke uze uxoxise ukhiphe 10. Ngiyakutshela ngeke uze ucabange kabili ukuthi njengoba kuno-500 u-50 kaNkulunkulu. Ngiyakutshela, ngakuthembisa kona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu asiphendukeni. Hayi bo, uKristu uyabuya njalo. Uyabuya usela eduzane. Asiqaphelisise ukwenza kwethu. Usho njalo nje ubhuti Ntombiso, yazi uyafika nje kuye la uNkulunkulu asho ukuthi khona abantu abafa behamba. Ungayitshela ukuthi ukufa ila khona sekucula amagugu laphayana, sigqija inhlaba, sigqija lapha inhlabathi nana. Uyafa uhamba. Wagqoka ibhuluku ufile uhamba. Wafaka ubucwebe ufile uhamba. Wafaka zonke ufile uhamba. That is why kumele uthi uvuke. That is why uthi uKristu, ngiqinisile ngithi akekho obona umbuso wezulu uma engazalwanga kabusha. Ngoba ukuzalwa kwakho kabusha kusho ukuphila. Ngokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, wamukela igazi elaphalala ngenxa yezono zakho lezi ezikwenza ukuthi uhambe ufile uyisipoko, uyisidumbu or whatever ngendlela osuke ungayo. But ngokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, uyasindisa, uhlenga ukuzona zonke iziqalekiso zabazali bakho, zokhokho bakho, zezono zakho, and then bese uyaphila. Ngale nkathi usuphila-ke usuke usuhamba nezulu, usuke usuhamba noKristu. The reason why kuthiwa ufile uhamba, it is because vele awuye ekuphileni okuphakade. Ungahamba uphila lapha emhlabeni for many years, 20 years, 100 years, but okwaphakade ukuphila awunakho uma ungenaye uKristu Jesu. Ngoba uyena umnikazi walo mhlaba ozayo ukuzowuclaima. Ziyabuka nje ezulwini izimpi uthi Iran, Israel, ziyabuka nje iy'ngane ziyashawa, ziyadlwengula, ziyahlukunyezwa. Iyabuka yonke lento, yayibuka uNkulunkulu. Abantwana bami bahlukumezeka kanje, abantwana bami kwenzeka ukuthi nokuthi, abantwana bami balimala, abantwana bami bayagula, benza. Uyayibukela nje uKristu Jesu. Uyasho ukuthi ngiyabuya. Athi nomvuzo wami unami ukumnikeza yilowo nalowo njengomsebenzi wakhe. Kukona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu. Masazi ukuthi sizileni lapha emhlabeni. Masazi ukuthi siphilelani. Masazi futhi ukuthi siyophelelaphi. Ngoba siphilela injongo thizeni. Ngoba siphilela imiphefumulo yethu. Masikufune uKristu esatholakala, simbize esaseduzane. Athi omubi makashiye indlela yakhe. Yebo omubi imisebenzi yakhe nemicabango akubuyele kuJehova, ngoba uJehova uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ulindile, ulungele ukuthi akuthethelele. Phela wena uyabuyela yini kuye? Phela wena uyambiza yini esaseduzane? Phela wena uyamfuna yini esatholakala? Ngoba uyikho konke okudingayo okwaphakade. Reason why sakubekezelela namhlanje, ngoba basho njalo abantu abaningi bathi kade washiya ukuthi umbuso wezulu washo umhlaba uzobhubha, kade zayishiwo zonke lezi zinto, kodwa namhlanje kusanjalo. Basho njalo encwadini kaPetro abantu baNkulunkulu, Petro 2 chapter 3 verse 9. Uthi inkosi ayilibali ngesethembiso sayo njengoba bonke abantu bathi kungukulibala, kepha iyalibekezelela, ingafuni ukuthi kubhubhe ngisho namunye. So uKristu akafuni kubhubhe ngisho oyedwa. That is why sibekezelela, that is why uqhubeka kuvuka, ngoba kulinda ukuthi uzothola umyalezo kuqala khona uzothola iqiniso, ngoba maningi amaqiniso afihliwe, afinyeziwe, efinyezwe ubumnyama ukuze ungalitholi, ukuze ungathi khona uzokwazi ukuthi ulahle ungakutholi ukuphila okuphakade. Bantu baNkulunkulu phendukani. Ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi siqonde, sibekele ukuthi siyabizwa. Sifika isikhathi sokuvalwa kwemikhumbi bese uyasho zamculo. Namhlanje-ke kodwa angesabhubhiswa ngamanzi ngoba uNkulunkulu asithembisa, kodwa sizobhubha ngomlilo. Ukuthi mase kwenzeka konke akekho uyoba nokuyilandulela. So ungabisaphika nomfundisi wakho, ungabisaphika nabazali bakho, ungabisaphika nabangani bakho, ungabisaphika nenjabulo esikhashana, kodwa mfuna esatholakala umsebenzi eseduzane, ukhale kuNkulunkulu. Ngoba phela izinto zonke sekufikile kanti ukufa eseduzane kakhulu. Thina namhlanje izinkulumo ezimnandi indaba zombuso wezulu. Lithi bantu phendukani. Ngoba umbuso wezulu ususondele, ihlengo nesinto sinebhabhadiswe.
Ukuphela izinto zonke sikufile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungaphuca leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi uthole okwaphakade, ukuthi ukwazi ukuthola ukuphila ngoba uyakudinga, uyakulangazelela, uyakuthanda. Phela uyakhohlwa ukuthi kunjalo. Uyakhohlwa ukuthi udinga kangakanani lokuphila. Ngathi umuntu ekhohlwe ukuthi akadlile. Uze umlayele, hayi bo wozodla njalo. Kodwa angidlile. Hayi bo ukhohlwe ukuthi komba uligqokile ijezi. Komba angiligqokile ijezi. Komba ukuwukuthi. Cause ingqondo ziyathumbeka kakhulu. So mina ngifisa ukuthi ukhumbule namhlanje ukuthi umphefumulo wakho ubaluleke kangakanani. Ukhumbule ukuthi ukuphila okuphakade phecelezi kuwe at stake kangakanani. Khona uzokwazi ukuthi ukusebenzele. Khona uzokwazi ukuthi ukufumane. Khona uzokwazi ukuthola ukuphulukisa. Khona uzokwazi ukuthola ukuphilisa. Khona uzokwazi ukuthola impilo enkona phakade. So bantu baNkulunkulu phendukani. Ukuphela izinto zonke sekufikile. Kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Kuhlezi kuseduzane kakhulu. Kugcwele ekudleni, kusey'malini, kusey'mpahla zokugqoka, kusemoyeni, kusemanzini, kusezintweni zonke. But sibonga uKristu, gazi lewundlu. Ngokusenzela konke ngaso sonke isikhathi. Case mina nibusise nisindise nisibekele. Elibabazeka lihle ngicela igama likaNkosi Jesu. Andiziphathe. Amen. Engizinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok Lihle Themba Mzobe, Lihle Themba, Facebook Lihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba Wand with I am Mzobe, kanye na ku-YouTube Lihle Themba Mzobe. Kusibe nani nisindise nisibekele. Masifuneni ukukhanya kwaphakade ngoba kukhona. Bathi ngelinye ilanga kuyocima. So ulungile mahlala njalo elungile, ongcolile mazingcolise njalo, ongcwele mazingcolise njalo. Ngoba bheka ngiyeza masinyane. Nomvuzo wami unami ukumnika yilowo nalowo njengomsebenzi wakhe. Umsebenzi wakhe ngabe uzokufikisa kuphi? Ekhanyeni kwaphakade noma ekufeni kwaphakade. Mungenayo uKristu, ungahambe imiyalela kaNkulunkulu, ungamesabi, ungamthandi. Kuphela usuku ungacabanganga lutho ngoNkulunkulu. Kuphela usuku inhliziyo yakhe ingayinekelanga uNkulunkulu. Phela usuku ungafundanga izwi, phela usuku ungadumisanga, phela usuku ungalalanga nkonzo, ungenzanga lutho ezokusondeza uNkulunkulu. Zibuza ukuthi uyaphi? Ngoba sonke sendleleni sibuza ukuthi makushona ilanga, makuphela uyoyaphi, uyoshonaphi, uyobalekela na? Mangenzeka okuthize nje manje qha ushawa ugesi ulale lapho ungaphinde uvuke uyoyaphi? Ukufa kuhlezi kuseduzane kakhulu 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 abantu baNkulunkulu. So masimfune setholakala. Simbize seseduzane. Sazi ukuthi izimpilo zethu zilele ezandleni zakhe. Kuningi okungenzeka. So ukhazimulisa abantu. Ubani ofukuzayo kunama kingdom awu-2. Kufukuza ingelosi noma kufukuza amadimoni. Asifukuziseni uSathane abantu baNkulunkulu. Khona sohlala noNkulunkulu kunaphakade. Kodwa mawufukuzisa imimoya kaNkulunkulu, izingelosi zizokudela, uNkulunkulu uzokudela, uzokulahla. And ukubhubha kukhona and uNkulunkulu akakuthandi lokho. But masifukuzisa amadimoni uzokhona ukuphila okuphakade. Sithenjisiwe lokho. uNkulunkulu ayona-ke nenhlobo ethembisa ingafezi inhlobo. Uthembisa feza izithembiso zakhe zinguyebo futhi zingu amen. Nkosi nibusise andizophatha. Amen.